Yeah, ngiyaxolela. Lalela, akhawula kitchen. Umvumelo ungasimula kubeka entendeni isandla sakhe. Manje wena ndaba ezethu uzokwenza njani? Uzomisa kanjani? Mina khululeka ma. Khona icebo ngizophuma nalo. Mama Dlala, khuluma. Like, comment, and follow. Otherwise the video will stop playing. Kodwa ke khona lenkulumo encane engizwile. Ngabe konke khamba kahle? Yazi Mama Dlala, kuyodinga ukuthi lifike ilanga la uyohlambuluka khona. Ube nje neqiniso kuwena uyitshela ukuthi cha, I know. Beyithanda indaba zabantu. Yazifikile, ngithanda impela indaba. Futhi indaba ezimnandi ngiyazithanda. Kodwa mase kuphathelene nawe noSibu. Hayi ngoba ngithanda indaba Fikile. Uyazi indlela enithandana ngayo noSibu, niyathandana okwangempela. Kanti futhi uthando lweni lusuka kude, ngiyalazi la lisuka khona uthando lweni. Kanti futhi ke siyi-KKC siyalithanda uthando lweni, futhi siyathanda ukuthi siqhubekele phambili. I-session yakho noPastor Hlatshwa ihambe kanjani? Angifuni ukukhuluma nje ngaloyo. Bekukuphi ngaleyo ndlela? Asithi nje uPastor Hlatshwa akazizwa ngendlela wena nebandla ensizwa ngayo. Ngichaza ukuthini ngalokho? uPastor Hlatshwa phela utshela uSibu ukuthi mina ngimfanele. Mina nginomthelelo omubi empilweni yakhe. Yazi Fikile wonke umuntu angakusho akuthandayo. Kodwa ngalokho akufanele alalelwe yiwo wonke umuntu. Ngiyakuzwa Mama Dlala kodwa phela kuyazwela melalelo umuntu omthandayo. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Like, comment, and follow. Otherwise the video will stop playing. Ungahlala lapho nje ngizoba nawe nje isikhathini esingasinganani. Zona. Wenzani manje ezami usilese? Hey, nemali yakho bekuyakho angithi. Lalela. Usuloku ungengislima wena. Uyazwa? Usuloku ungengislima. Kunini ngikulindile? Lalela. No fefeke namhlanje. Ngizokushiyela lokho. Kodwa uhlezi wazi. Touch is a move. Phindile Mthethwa, usunesikhathi eside usebenza lapha. NguLilian Mtongwe. Oh, ngiyaxolisa kakhulu. Hayi, nalamafile nje ahlezi nje, ehleli ngendlela engahlelekile la. Alright, Lilian Mtongwe. Ngabe uyalala ngendlela efanele ebusuku? Yebo. Ngabe amaphupho amabi ayaba khona? Cha. Ngabe uyadla ngendlela efanele? Yebo ngiyadla. Ngabe umsindo nokukhwashazela ngendlela engaqondakali kuyakwenza ukuthi uzizwe ungekho kahle? Angizizwa ngelutho ngoba ngiyiphoyisa mina umsindo wokujwayela. Emotionally, do you feel overwhelmed or anxious? Cha. Ngabe usukulungela ukuya emsebenzini? Yebo, ngikulungela. Oh, okay. Ikona ke kade ngidinga for namhlanje. Ikona lokho phela.
Ya, ikona date nje for namhlanje. Ubuye umuntu nje ophilile ongenankinga. Siboshwa. So, Siboshwa. Up. Oh, yeah, come on, Zondo, man. Yini manje lento yenzayo? Shitshela izinto ndoda. Phindela le. Ema-section Like, comment, and follow. Otherwise, the video will stop playing. Sazwana ukuthi into ngidinga isikhathi nje phela. Isikhathi bebe. Yabo lo. Akaza shama million. Uyezwa? Kodwa njalo imali yami unginikeza ngesikhathi. Ezof wena bebe. Ufuna ngijakijele lonke leli, Lokhu wenza izithembiso ezinokuthufa, No, lalela. Yabona masikhuluma ngeyithembiso mina ngifunze bofuhlongo. Inkosi enhlende nginkosi kwamasho. Yonke into nisho iyenzeka nale ngisho manje. Izokwenzeka. Mhlawumbe uqinisile, yezwa? Kodwa la khale sami sicathulo. Yezwa? Pakisha into zakho. Thatha la masaka nakho, uthatha labo sonke nje abakuphume la. Yezwa? Le ndlu ayisabhilongi kuwena. Yezwa? Sibhilonga ngomunye umuntu. Mfundisi. Ngiyaxolisa nje kusama ukuphazamisa usabala indodla. Utshele kahle mfundisi, kwenzakalani phakathi kwakho no-roommate wami? Ngazi singiyamthanda lo madlala engimbonayo omusha ovela hlala esikhonkosini. Awusadingi ngisho umthandazo nje ukuthi asike sikhuleke mfundisi. Uhlala nje esikhonkosini impela. Cela ungazami ukushintsha inkulumo. Le session leyo counseling le eziphathe kabe ufikile azaqale ubusuku bonke Nkosi yami ngoba ecabanga ukuthi nizohlukana naye. Kwenzakalani? Bekhala. Ubekhala ethi noPastor Hlatshwayo uthe nina nobabili anifaneleni. Cha. Akuyona into eshiwo Pastor Hlatshwayo leyo. Pastor Hlatshwayo uyibeke nje yasobala ukuthi asithi ukuslowa down izinto. Singarash, singaphuthumi. Wemadlala ungahambi ke uyokhuluma into ezi-wrong la emphakathini. Mina mfundisi kusama hawo sangazini. Ngilihlonipha kabi noPastor Hlatshwayo ukuthi nje ngihambe ngikhuluma into engekho la emphakathini. Phela ngiyakwazi wena. Madlala kulo million ngimazi kahle. Kodwa ke ukubalekile ukuthi nje kumele ukwazi. Pastor Hlatshwayo akazange nje akhulume kabi ngofikile or ambukele phansi cha akazange nje ayenze. Like, comment, and follow. Otherwise, the video will stop playing. Bengayiqondile kodwa ufikile ubone ngathi uPastor Hlatshwayo uzama ukuyichitha into yenu. Hayi ngiyabanga mfundisi. Uzwile njalo ngeke ngihambe ngifafaza. Ungayifafaza. Emgaqweni ngeke mfundisi. Ngiyamthemba. Jambulani, lesinga bantwana, amakhosi sesingo phakathi jambulani. Ngiyamtshela makhosikazi, ngimtshela ngendaba ukuthi siye esontweni. Uzongitshela ngendaba zokuya emakhaya. Makhosikazi sondelane ngisayishisayo. Ngeke nize nikholwe ukuthi kwenzakalani kuyithandana. Ayishobile manje lesithando lokhuluma sathini wena? Nofikile. Hayi. Yebo, kushubile mntakwethu. Hayibo, lema ngoba kade be-right nje iSunday kade bendawonye nje ngesonto. Masende ungakholwa into obuyibona ngesonto. Kungekudala singathi nje bayo mama umfundisi. Sithi bhayi kanjani manje awukhulume esihlobo wena uthini? Uthi umthombo uthembekile laba bobabili abadalelweni. Ugeli akamfanele umfundisi wethu. Umfundisi wethu ufanele umuntu osifazana ohloniphekile ozothile noyiphethe kahle ngoba lo mthombo ngathi usutholile ukuthi lo ubehamba ebhambalala koChina nokuthi futhi hayi imoya yabo ngathi ayitholani. Hayi. Kodwa ke wena uthatha block ubani usengubani wena usengubani? Nothi ukuthi ubani lo mthombo uthembekile. Ubani awukhulume bo Pastor Hlatshwayo. Hayi ngamanje. Bheka upastor yena yedwa ngifunga umadlalelela ukuthi fit. Hayibo. Upastor kuyasho ukuthi maqhubeka lo budlelwano lo. Ladies. Mama umfundisi. Akuyisibusiso uyazi ukubona. Uyakamuhle. Nami sihlalo sami ke. Yeah. Hawu muhle ntombazana. Akho samabemkhulu.
Siyaphila kade. Siyaphila. Siyabonga nambe kahle. Siyabonga. Ha, naka. Bengalindele ukubona ke wena. Kwenze njani sabashela wena namhlanje? Ngingakucelelani? Cela ungiphe i-milkshake. Milkshake. Hey, bengitshela ukuthi uzothola i-regular order yakho. Hayi. Moyizelanga ke kwenze njani? Namhlanje usubambile uthi. Ngangitshela kodwa nje usubambile uthi. Kodwa ke ukhuluma nomuntu also reinstated. Reinstated kephi? Ubuka udetective Lilian Ndongo esengibuyile. Oh, bengayitshela ukuthi uzobuyela kushesha kangaka. Mana vele kuthatha isession eyodwa ukuthi bakivele wethu. We angazi nokuthi ama-session aba bangaki kodwa into engiyenza nje mina i-therapist yami ngi-right ngi-fit ngingabuyela emsebenzini ngibuyela empilweni yami. Okay, nindaba ezinhle kakhulu lezo. Siyakujabulela sisi. Ngiyabonga. Hlala phansi ngikutholele i-milkshake. Thank you. Zondo mfowethu, Zondo, umthiyane. Ngikho ngamane ngona awazi kwenza lento le. Ureplace kulesele ngalendwanga. Uyazi ukuthi ngidlule ebunzimeni obungakanani. Ukuze ngifike lana. Angeke ngiphindele lapha ku section. La kulabafana babangisindo kanje. Hayi man, umuntu nje ngami Zondo. Like, comment, and follow. Otherwise the video will stop playing. Vele ngizizwa ngiyintekenteke. Ngiyakwazi lokho ukuthi sizontekenteke. Kodwa ke elami igama linesisindo ma. Wendoda. Igama lokho ngeke ngenzele lutho la mina bengeli ngikhokhele. No, come on Zondo ma. Le mali sokunika yona iphindiwe ke. Mthiyane lalela mfowethu. Uyazi ngoba ngiyaziwa nginegama ngama connections. Khulu kama. Akwazi ukureplace ngale ndwangu le la kule no akwazi uyanza le. Sokunika le mali. Lalela. Sokunika ithuba lokugcina yezwa. One last chance. Zondo khipha lo muntu. Isele yami le. Ngikhokhile la. Hey wena. Shut up wena yezwa. Ophela indlela okhuluma ngayo futhi yezwa. Uthatha la ngikufaka le makhulukuthu kanjani uzophila njengethophi. Thatha la masaka nakho lo phuma uhambe la. Fuza. Thatha. Hayi le ndoda. Thatha into zakho le uhambe la. Hayi le ndoda ngikhokha imali eningi. Nee, Tata, nika into zakhe. Dankie Zondo, dankie. Senza la Anginankinga. Unankinga? Ngicabanga ukuthi anginankinga. Okay. Kodwa sizokwenza la. Ngaphansi ngazinto. Oh, uthe igama ubani ngami? Ngochichi. Chichi. Oh, mina ngukazibulu. Like, comment, and follow. Otherwise the video will stop playing. Bona kanjani? Ngiyabonga. Yebo sis, akusiza? Khona bengizombona phakathi. Oh, alright sis, okay. The purpose of this evaluation is to determine the psychological fitness of Officer Lilian Ndongo for return to active duty within the South African. Oh. So, but usungabuyela ngokushesha emsebenzini? Ngitshelile kapteni ukuthi sengi-right.
Lili kodwa usalimele. Mina nje ngokwami ngibona ngathi ungathalana. Ungahlala nje noma 2 weeks usekhaya uthi kululama uphole. Ngiready ukubuyela emsebenzini kanti futhi kade ngaba ready. Okay, asenze kanje na ngoba ufuna ukubuyela emsebenzini. Uma kuthi ubuyela emsebenzini ngicela ukuthi ungabi namawala. Like, comment, and follow. Otherwise, the video will stop playing. Front desk. Funa ngenza admin. Ungiyisa reception ngenxa ukuthi vele awufuni ngibuyela emsebenzini, he? Akunjalo Lili. Njengoba ngisho mina ngikudinga la emsebenzini physically fit, not physically weak. Weak? Wow. Mina futhi weak. Kahle kahle uyangipanisha captain. Lento le ifile ngathi ukuthi i-punishment. Uyangipanisha nje kahle kahle. Angikupanishi Lili. Tani indaba ungivalele ngaphandle. Angikuvaleli ngizama ukusiza wena la. Yonke into engiyenzayo ngicabangela wena. Ngibuyisele i-badge lami nesibhamu sami. Ngicela ungabi namawala. Uyithathe nje kahle ngoyo inyawo lona. Isibhamu-ke kusamele ngikhiphe i-authorization ukuthi usithole kuma-safe. Ngikukhiphele sona. Ngikhathazeke ngami. Hayi mbalenhle. Relax. Okay, breathe in. Faka umoya. Utetele. Yeah, wazwangcono ara wasizofaint. Manje liphi iparcel? Ngiliphethe. Hayi. Yini manje na? Oh, i-dragon fruit. Ugogo wayethanda ethi iyasiza ukuthi yena iqinisa amasosha omzimba, isize nokuthi inhliziyo ishaye kahle. Mbalenhle ngithe mina ngiphathele iparcel wena ngilethele diet kagogo. Iparcel. Ikhona. Shilo ngathi relax. Yabo? Ithi ngifale. Mama kanjani ngaphandle? Hayi, kuhamba kahle kona. Kunoshintsho nje sesilenzile. Khona amantombazana amasha engiwaqashile bandla asebenza kahle. Aphatha ama-customer kahle futhi nemali ayithanda-ke nje hayi. Njengoba nathi siyithanda kanjengani. Ngicabanga ukuthi kuzosebenzeka. Kuhle lokho. Lalela yazi ngiyabonga wenza umsebenzi omuhle. So mina nawe sobana nale. Like, comment, and follow. Otherwise, the video will stop playing. Awungeke bamjumani ngenkonhlonipho angeke ngikwazi mina ukumenza next time. Lento le ingaphezulu kwamandla ami ine-risk futhi nje iyangisinda. Mina manginovalo ngivele ngitatazele lana ngibhayize izinto ngizogcina ngingasazenzi kahle ngigcine sengibhaqwa. Mbalenhle. Ngithembe wena. Akekho umuntu ozongenzela lento ngicela. Ngicela nje. Lento ingafiki endlebeni zikaNkazimulu. Ukuthi uyangisiza sezwa. Kodwa baba. Ngiyabonga for lento ongenzeleyo. Ngiyabonga kakhulu. Ngizobona next time yeah. Hambe kahle. Like, comment, and follow. Otherwise, the video will stop playing. Hey, Papalas. Luka. Me. Chat.
Yabona-ke manje ngeke nisayenza lutho uwona lo 100 million okuqabulelela amafutha ungakazi wabona leyo nyuku yonke isezandleni zabohana lo nkunzinyana wenu nokuna ibhizi nimbeka le Like, comment, and follow. Otherwise the video will stop playing. Oh, bengiphumile.